Sabela, ngiyakubisa Sabela, Sabela, ngiyakubisa Sabela. Sabela, ngiyakubisa Sabela, ngiyakubisa Sabela. Kunaleli zwi eliqhamuka empophomeni ekujuleni, liyangiheha lingibizele ekuphileni endaweni engabonwa umuntu osenyameni. Lilobe lishilo lithi Sabela, ngiyakubisa Sabela, ngiyakubisa Sabela. Ngiyakubisa Sabela, kusho leli phimbo elifika ngomcabango liyamemeza lithi phuthuma sesikushiyile isikhathi. Ngiyazibuza ngaba ngilizwa ngempela yini enhliziyweni, ngiyalazi iqiniso emoyeni, ngiyalizwa ushintsho ezinyaweni, ngiyakuzwa ukuhawuzelelwa zibika indlela emehlweni, ngiyakuzwa ukundikizela kodwa nginakho ukuzithemba. Sabela, ngiyakubisa Sabela, ngiyakubisa Sabela. Niyamemeza, ngizwa ukuhlasimula komzimba, ukuzwela kwemizwa, ukujula kwemicabango namazwi uma ngiwaphimisa isigqi sezinyawo uma nginyathela isidima buka ngiyasabeka. Sabela, Sabela, ngiyakubisa Sabela, ngiyakubisa Sabela, ngiyakubisa Sabela. Uma ngivala amehlo ngiyalibona leli hlane elingcwele engibizelwa kulo yileli phimbo elingcwele. Ngibona intaba, utshani oluphilayo oluhlaza, umoya obika ukuhlambuluka, ubungcwele nobukhosi obukulentaba. Sabela, ngiyakubisa Sabela. Ngibona impophoma egcwele igeleza, ezansi kunesiziba esijulile siyasabeka. Ulaka lamanzi eceleni ngibona umnikazi, mnumzane sawubona uthi thula linda hlala phansi. Sabela, Sabela, ngiyakubisa Sabela, ngiyakubisa Sabela. Ngibona umfula omkhulu ugeleza, ujulile njengolwandle unamagagasi uyasabeka. Umqondo uyangilahlekela, ngibona sengicwila kodwa anginakho ukuthuka, nginokuthula. Sabela, ngiyakubisa Sabela, ngiyakubisa Sabela, ngiyakubisa Sabela. Uqhamuka lo mnumzane uphethe isipho ngesandla, uyanginika ngiyasamukela. Kulomhlaba ongaphansi kwamanzi angikusweli ukuphefumula, ngiyaphila. Emaphushweni uqhamuka lesisalukazi sakomalume, mzukulwana wami engimthembile, wena engikukhethile ukuthi uyakuphilisa izizwe ngalelizwi engikuphile. Ufezekise icebo likamdali, mina eduze kwakho ngeke ngisuke, ngeke ngikushiye.
sabela mntanami sabela sabela mntanami sabela yebo ngiyasabela yebo ngiyasabela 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 yebo ngiyasabela mina ngingu Esther